Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nezinyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Sikubingelele, sikwamukele umbukelo wempunga yesintu nawo omusha. Ngiyacela ukuthi usubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Namuhla ke angihambi ngedwa. Ngihamba nobaba uNhlanzi, ubaba uShembe. Yeah. Baba uNhlanzi angikubingelele ngikwamukele ku channel yethu enkulu. Ngiyathokoza kakhulu manje. Uphinde sithole ithu. Ayisiyaphila. Hawu madoda. Siyaphila manje. Kuhle kakhulu baba uNhlanzi. Ngemuva kokuba nje ufikile, abantu babese bephakamisa izinkulumo ezicayi. Ngoba phela baba uNhlanzi abantu izinto bayazibona. Yebo. Baqale baphakamisa ukuncoma ukuthi ubaba uNhlanzi uyayichaza indaba kaShembe. Yebo. Ngendlela esiyiqondayo nangendlela esiyibona ukuthi iyona. Yebo. Kodwa ke impunga yesintu kunodaba esifisa ukuthi sike sizwe uvo lwakhe njenganomuntu vele wakhona. Yebo. Kodwa ngaphambi kokuba sifinyelele lapho baba uNhlanzi bengifisa ukuthi siqale simtshele umbukeli ukuthi makukhulunywa ngobaba uNhlanzi kukhulunywa ngobani. Ungabe mhlambe ngokwesiphiwo owasiphiwa amathongo kanye noNkulunkulu. Siphiwo sini sibasiza ngani abantu ukuze sizokwazi ukuthi sihlabele phambili ngisethule lesihloko engisinikezwe ababukeli bempunga yesintu esiyithintayo futhi indaba yenkolo yakwaShembe. Ngoba abantu abaningi abakholwa enkolweni kaShembe kodwa kubalekile ukuthi bayazi inqubo mgomo yebandla lamaNazaretha ukuthi limi kanjani ukuze mase befika khona bangafiki baphambanisa izinto. Yeah. Okukhulu kakhulu nje mbanjwa mina igama umbuso ngwaShembe ngokusebenza kakhulu ngokukhuleka iphinde mbanjwa ngidayisisi washo. Ziningi iwashe ezikhona ezihlukahlukene. Siphinde ke sisiza abantu kakhulukazi ngokwasemanzini mhlawumbe umuntu medinga uyohlandulula empophomeni olwandle njalo sike sibalekelela abantu lapho. Engithanda ukubalula okuhle kakhulu lokuthi uthi abantu abaningi abakholelwa kaShembe. Cha, abantu abaningi bakholelwa kaShembe kodwa abanye abaye esontweni. uShembe uyabahambela bonke abantu emakhaya abakholwa noma ngakholwa mbanje. uShembe ingakho sithi uNkulunkulu ngoba akakhethi ukuthi usonta akakhona uma usonta ikhona. Uyayifikela ishumayezela umuntu agcina umuntu esebona ukuthi lo muntu ekuthiwa uShembe ake ngizama ukuthi ngimlandele. Abanye ke uthole bathanda ukumkhonzela emakhaya ke bangafaka ingubo emhlophe. Bonke ke abantu abaphansi komthunzi welanga sesithi abaShembe. Engithokoza kakhulu namhlanje siphinde sihlangane sikwazi ukuqhubeka sifundisa abantu siphinde futhi mbanjwa sivuselela abantu ngezinto zesintu nezenkolo ukuthi bayiqonde ukuthi inkolo nesintu akushayisana kuphela ulwazi osuke lishoda kumuntu. Akusekulwazi lembanjwa lishoda kumuntu ukuthi ngoba sengiyasonta izinto zesintu ngibe cha kuyahambelana kuphela udinga ulwazi. Baba uNhlanzi ubalula la ukuthi kukhona imikhiqizo onayo umbukelo wempunga yesintu mhlambe omusha akanalo lo lwazi. Umbukelo wempunga yesintu ubaba uNhlanzi ngesizathu sokuthi kukhona umkhiqizo omusha asenawo sizofika azowethula ngoba inhloso enkulu ukuthi sisizakale sonke neminye imikhiqizo uzophinde futhi ayethule kabusha ukuze nalonga zanga ayibone bese akwazi ukuthi ayibone. Baba uNhlanzi indaba namuhla ithanda ukuthi bebucayi kakhulu. Ngiyayizwa nami yangisinda. Ithanda ukuthi bebucayi kakhulu. Ngiyayizwa emoyeni ukuthi ngathi iqinile. Njengoba ngibalulile baba uNhlanzi ukuthi kunomuntu ongakabi iNazaretha. Yebo. Ophila impilo yakhe. Yebo. Uyabona lo? Yeah. Lo muntu ongakabi iNazaretha baba uNhlanzi. Yeah. Uziphilela impilo yakhe. Kodwa kuzothi hamba isikhathi njengoba usho ukuthi uShembe wabo bonke abantu. Abembona uShembe. Umembona uShembe lo muntu baba uNhlanzi abese sondela enkolweni kaShembe
nalezi zinto azazi ukuthi yena ayikho inkinga mezenza. Kunomuntu babunhlanzi uphila impilo nje ayiphilayo uzibhalile emzimbeni. Ufake lento ekuthiwa iTatoo. Ubhalile emzimbeni. Omunye mhlambe ufake izinyo leGolide, isiliva njalo njalo. Kukhona izinto babunhlanzi omunye mhlambe owesifazane uxhume inwele ekhanda. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe kuzoba khona umbuzo uthi ngoba bakhona nje abanye abamaNazaretha esike sibabona bazifaka inwele. Kodwa mina namuhla ngifuna ukuthi babunhlanzi sikhulume ngomthetho kaShembe. Sikhulume ngenqubo mgomo kaShembe ukuze umbukelo ngelona iNazaretha makufika isikhathi sokuthi abe yiNazaretha azokuthi kaShembe ivumelekile yini iTatoo, livumelekile yini izinyo, inwele zivumelekile yini. Uma kuukuthi kusezidwebile yini ekufanele ukuthi ayenze ukuze izithunywa ezikuye nenkolo kaShembe nezithunywa zakaShembe zikwazi ukumamukela. Yabo mbalwa ngabe ngithuyisa ngokuyenze isabathi edlule nje. Angiqale neTatoo. Kunensizwa esebenza angazi nje ukubala ukuthi isebenza ePavaloni. Lensizwa bengiyazi mengijwayele ukuya ePavaloni ngiyothenga izinto zasendlini igrocery. Mina ngisayiboni ngithi ngehla nje emuntu hawu babuShembe. Ngiya kuTatoo. Ngizokhuluma nje ngisheshise. Ithi lensizwa hey babuShembe manje ngizobhabhadisa. Hawu kuyisonto. Uzobhabhadisa manje ithi manje ngiyalele abazobhabhadisa babhalisa bese hayi ngikhe imoto bese ngithi mina asilule inyawo sambe ke nale insizwa bese ngifike awubona umshumayeli hayi ngikhuluma nomshumayeli ngeke ngizakhuluma nomshumayeli bese iyabalula ukuthi kodwa manje ngineTatoo. Hayi ngiyibona lento ngathi iqinile nginayo kodwa isixazululo. Bese ngithi mina umfundisi uzonithola lapha hamba lapha eoffice umfundisi uyabhalisa eoffice abayobhabhadisa uzobe seyangichazela konke. Ngayishiya kanjani ngathi umfundisi kodwa la ngizokubalula ngabe sengiyishiya kumfundisi ngesonto edlule ukuthi njoba ineTatoo ayenze njani. Njoba kade sikuJanuary nakhona angibizile amanye amakhosazana nawo wakhuluma ngathi umngane wawo uneTatoo. Manje iTatoo bathi ayisuki imbatho angiyazi ukuthi yenze bathi mabethi bayisusa ayisuki. Mina ngokwami ukucabanga nokubona mhlawumbe nje nangokuhlaziya wami iTatoo inhlamba manje ngoba uNkulunkulu medala umzimba wakho udala nje uphelele futhi umzimba wakho umuhle. Uma wena usuyihlobisa ngezinto kahle hle nje ngibeka kaShembe iTatoo ayimukelekile. Ayivumelekile. Ngingakachazi. Kodwa uma ukuthi lokho wakwenza ngoba phela siyayithanda izinto manje ngathi zinhle emhlabeni kodwa zisibopha ngalezulu zisibopha nasemathongweni. Mina ngithi ke mhlawumbe ongakwenza ngoba ayisuki kumele uthole isilwane uqale ushweleze kulabantu bakini mba ekhaya ngaphambi ukuthi uze kuShembe. Ngiyaxolisa nabantu besekhaya ukuthi ngingcolise ithempeli leli ngangcolisa indlini enihlala kuyo ngoba umzimba mekuthiwa umzimba manje uyithempeli laNkulunkulu iqiniso le. Yile abantu abadala bafike kuwena bakwembathe bakhulume nawe kodwa iTatoo iyabacunula ngoba kokuqala izinto esizibhala ziningi hlukahlukene. Iwuphawu lasejele and iwuphawu lemoya emini kunjalo esingathi wona manje iwuphawu leSatanism. Angikube nje ngicacisa ayimukelekile kaShembe iTatoo manje. Izinyo leGolide nalo mbanjwa siyalifaka kuTatoo alimukelekile kaShembe. Usulifakile ke izinyo leGolide kodwa ungaya phela nesikonke nje amazinyo mbanjwa. uNkulunkulu ke bake bathi abantu ukuthanda iza noma unjalo. Iza noma unjalo kuNkulunkulu kodwa wazi esontweni kunemithetho. Kuphila kunemithetho futhi esontweni egcinwayo. Uma ufuna uNkulunkulu ahambe nani abantu bahambe nawe bakini. Lezi zinto azimithathu mbanjwa izinyo leGolide inelo zokfakelwa konke lokho kaShembe ngumulekile. Mawukufakile hamba ngoba abantu abazolwa nawe kakhulu ngaphambi ukuthi uzofika kuShembe imndeni yakini. Kunjalo. Uma ukufakile zama ukuthi ushweleze usaphila ngoba ngeke ngibona kakhulu manje mase kufika lapha abheka abaza abantu sebeyofihla uthola umuntu ubhizi khishwa izinyo leGolide yakhishwa manje ngempitshisi linyakaziswe manje izinyo leGolide likhishwa ngoba awuzukuhamba nazo lezi zinto ngoba ufika ngani izinto oyithola emhlabeni. Manje kufanele ukuthi wazi ukuthi kunezinto zasemhlabeni ekugcineni ezijele emathongeni ezijele futhi masuhamba emhlabeni ngoba zizokuvimbela indlela lezi zinto oyifakile.
manje indlela ungayiboni ngoba nabantu bakithi mebefika kuwena bathi awu unozibani banasimaze nje uyena lo ngampela zishikili zakwazi ibhekele ashe ugcina usumhamba indlela ungayiboni ngalezi zinto manje manje kaShembe lezi zinto mbanjwa ukuthi na iBhayibheli alikho eduze bengizofunda amavisi azimukelekile manje uma ufuna ukukhonza kaShembe uyadinga ukuthi uthole mhlawumbe abagcotshwa ukuthi uboniswe ngazo izinto zamaTatoo ukuthi ungayilokota mina ngesingami ngithi thola isilwane usholeze emndeni wakini usholeze ngelosini yaShembe bese ucela ukuthi nawe ucela ukwemukeleka lo wakwenza ngoba ujabulisa inyama wawungazi mhlambe ke babunhlanzi siyambona lo weTatoo ngoba yona isuka lo wezinyo yena ngoba phela njengoba lifakela liyakwazi ukukhula mhlambe singathini singamkhuthaza yini ngokuthi alikhiphe phela ngoba usezwile ukuthi alivumelekile cha esingakubalula nje manje abantu besifazane plus nabesilisa bakhona abafakela amazinyo eGolide bafowethu uma nafaka amazinyo eGolide nikhonze enkolweni yamaNazaretha angeke ngikhulumele ezinye inkolo yakaShembe izinto leGolide kaShembe alivumelekile uma kuvuma ubona nawe ukuthi esikhulumayo kubalekile empilweni yakho nakuShembe wakho ohamba nawe hayi sikusho ngoba singcono mbanjwa asikusho futhi mbanjwa ngoba sifisa ukuthi abantu bahlubuke ngoba nathi sinezo sikusho lo ngoba sizokwakhana okubalekile kakhulu manje nakho konke uma ithuba lisekhona izinto leGolide keep isikhathi sisekhona ngoba alicunula uShembe licinela ngisho imndeni yakini manje uyothandaza mbanjwa uthandaza ngoba khona into eyenza kaShembe uma kaShembe noma kuthandaza ibuse ayikhumula ngoba zicishe zibe ingxenye uma sesikhuleka nje bayazi makufunda umthando wesabathu kuphela ibuko sayikhumula lezi asemehlweni sithandaze ngoba naku phela hlushwa namehlo nezinto ezihluka kuphinde zifaka kodwa nje izinto ezobugcwebecebe njenga ezinyo leGolide izinyo lesiliva izinwele lezokufakelwa eNazaretha kaShembe azivumelekile ake ngigadle babunhlanzi yabona bafowethu njengoba ebalulu babunhlanzi ukuthi inwele zokufakelwa uma uyiNazaretha azivumelekile amazinyo awavumelekile amaTatoo awavumelekile abantu abayeke babunhlanzi ukuthi babe nenkani bakhombisa ukungahloniphi nasebandleni ngoba kukhona umuntu oyizwayo lento akalifakile izinto akazidwebile emzimbeni kodwa uzathi esuka eyiNazaretha enjalo ahamba ayekobheka iTatoo uma kuukuthi uvama ukwehlula kini musu kufuna ukuhlula nasesontweni uma uzophula imithetho yesonto ngamabomu okungenani thatha isicephu sakho sigoqe uhambe ohlala kini uyongahloniphi kini hayi ukuthi uhambe uye enkolweni uyongahloniphi khona ngoba into ezokwenzeka abantu bazobuka wena kanti into engalungile babunhlanzi iyona echuma kakhulu ufana lo dadewethu bamaNazaretha kodwa basaxhuma inwele zokufakela ayifuneki lona uyibona nje leyo ubamkhulilanga wathi asikhuze kakhulu ngoba saze safunda amavesi ngaphambilini ngangayinakile nami ngoba nami bakhona abantu abayihlobo zami ngisonde abayifaka inwele lezi zokuxhunywa zokufakela ezinhlamba ngale mathongweni zinhlamba naNkulunkulu ngoba bathi into yokuqala lemoya osukifakwe ukuthi manje sokhuluma sijule ngiyakhona into engigcine ngisaba lokho kodwa yangifikela fana nokuthi manje labantu abamaNazaretha ukuthenga isekeni angikhulume nje manje ngoba iyafanele zokufakela ngingixolele ngiyongishaya ningishaya kodwa ngicela ukukhuluma iqiniso isekeni kaShembe alifunakala baze babe nentshumayelo ethi lathi la ngikuphameni labona eyindoda igijima igqoka ingubo zamasosha igqoka ingubo laze lathi langa lo muntu wathenga amasekeni lamasekeni awathenga ayegqokwa isosha laleluyimpi ingakho ngathi uyahlanya emkhumuleni leingubo azifakile zamasekeni wabe seyaphila umuntu mina ngabonisa kakhulu ngomfana wami bethanda manje ugqoka izinto zabangani bakhe wathi tshela umfana wakho ngiya kulento show ngizongisheshisa tshela umfana wakho angahambe egqoka into zabantu ngoba uyothatha ukufa kwabanye abantu ongeke kuphinde kulapheke ngoba ilokhu isikhumba somuntu siyaphefumula manje lento ukuthi umuntu eyiNazaretha ahamba athenga izinto ezamasekeni ngcono uthenga nje izitolo lezo uyibona ukuthi shipa kodwa amasekeni amaNazaretha akawayeke manje ngoba nengubo oyithenga mhlawumbe ezomuntu odutshuliwe washona mhlawumbe le ngubo umuntu ohambe ngengozi yabo kungqikene emoto lo umuntu kade enokufa ongalapheki thatho lamasekeni ngeke ngibuke kungiphathe kabi ngoba
umuntu oyinazaretha nomuntu okhonza inkolo kaShembe inkolo ehlambi kakhulu mbanje abawayeke mbanje ukuthenga izinto ezamasebenzi ziningi izitolo ezishibhile abangathenga kuzona izinto kuye ngeke ngibuke nami eThekwini abantu kakhulukazi omama manazaretha thengani izinto ezintsha ngoba imoya yabantu iyasalela ingubeni zomuntu ugcina uthatha ukufa kumuntu ungekuphinde kulapheke uthenge into ngoba uthi wena ishibhile isekene nazathi alifunakala izinwele mbanje ezokfakelwa mbanje azifunakala amazinyo mbanje akafunakala iTatoo akufunakala ukuze umoya kaNkulunkulu ungene uhlale kuthini umoya kaShembe udinga indawo ehlambulukile muhle kakhulu umuntu babunhlanzi oyinazaretha oneTatoo ngoba naku ephendukile ya ngoba ayisuki vele kodwa hayi umuntu ozothi eyinazaretha bese avela ahamba ukwenza iTatoo kade engenayo akanalo izinyo vele afaka izinyo akulona inazaretha kukhombisa ukuba nenkani lapho nongaqondi imbali njengoba usukule ndawo kaShembe noma ngabe uthi usebenza kahle embatsha noma imali iningi igcwele indlu imoto igcwele igceke kodwa kubalekile ukuthi uhloniphe ngoba lezo zinto nazo ezasemhlabeni uShembe ufuna into yakhe njengoba injayo kwenzizayo ingakho abantu uthola umuntu oyinazaretha siyahamba uthola ukuthi akavunga usuku lesithathu akabuyi nangamaphupho nemindeni yakubi iyamkhahlela izinto zokuthi imithetho ibekiwe kaShembe siyayiphula egcineni sithi singamanathi ukuba inazaretha ukugcina imithetho obunazaretha imithetho kaShembe qiniso babunhlanzi ngicabanga ukuthi asivele siyigoqe senzele ukuthi umbukeli akwazi ukuyilandela kahle yebo kodwa babunhlanzi ngisazokudinga impela yebo ngoba asingenanga kuso sonke isihloko umbukeli abekade sicelile yebo ngifuna ukuthi siphinde sibuye babunhlanzi sizoyithinta le ababukeli abayicelile kodwa ke sesizoyethula umbukelo wempunga yesilimo sesibuya sizokwenza lo mfanekiso oqoshiwe ngoba abantu babunhlanzi bafundile uma befundile bafunda nabelungu bafunda namandiya bafunda namaSulumane bafunda nazo zonke inhlanga ngokungafundiseki kwabantu umuntu uyinazaretha mhlawumbe akaselona inazaretha uthandana nendiya uthandana nomlungu uthandana neSulumane kodwa siyigoqe babunhlanzi sizobuya kumfanekiso oqoshiwe wesibili ubabunhlanzi utholakala kuphi mina ngiyatholakala kakhulukazi ngisebenzele eDurban Stage bebe ngifuna ngiyatholakala ngicathi inamba yami ikhona la kwezokuxhumana bangifonela sihlangane na eDurban Stage consultation thina hloli siyaxoxa nje nomuntu iziwasho zikhona zonke nje ongayicabanga ngoba ziningi kakhulu iwasho khona isiwasho kusenza manje ngoba ubona lonke ingayo lo muntu angikwazi ukuthi ngithi ilesi nalesi ziningi iwasho wenza leyo siwasho kubonto lo muntu udinga into enje ziyenziwa zonke iwasho bese emva kwalokho siphinde futhi sikhulela abantu siyabalekelela noma kufanele kuye emanzini noma kufanele kuthandazwe siyabalekelela abantu ngikhona eDurban Station bangifonela inamba yami ngicathi khona la kwezokuxhumana bese siyabonana nomkhiqizo manje ngicela khona ikhofi elikhona lizodetox umzimba ngizobe sengiyaliveza ngokuzayo njobe esho baba umbanjwa detox umzimba liphinde livusele nemizwa lilenza kakhulu manje ukuthi liphakamisa kakhulu amasosha emzimba njengoba abantu behlushwa izifo ehlukahlukene le khofi selikhona ngicabanga ukuthi nje kuswela nje noma inini umuntu umedinga uyathola bese sithi nje sizofika sizobethulela kahle ya kumele ukuthi ngibuye nalo ngizolethula la nohlelo kwembanje ngiyacela lo mthombo wabomileyo ungabe ngoba ingane yala ekhaya ngiyacela balandele nakhona umthombo wabomileyo basubscribe babeke imbono abayibekayo nje nehloko abafisa sikhulume ngazo basibone bangibonise lapha bangibonise ngiyabonga manje asibonge kakhulu ke nakuwe mbukelo impunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe inombolo lezo lokuzibona zivela ezigaba bunhlanzi siyacela futhi ukuthi uhambe uyosubscribe lapha ku-channel yakhe umthombo wabomileyo mawubuka la kwi-description kukhona ilink ozothi mawuyithinda bese vele ikuthathe ikuse khona ngqo bese ufika uyasubscribe ucommente usho ukuthi iziphi mhlawumbe izinto ofisa ukuthi azithinte asiqhubeke-ke subscribe nakuyona i-channel enkulu impunga yesintu TV sizobuya nabo babunhlanzi sesizothinta lo daba esiphethe ngalo bese sithi nje impunga
macho